Topic yethu ya last week la sixoxa khona about ukwazi ukuphila, ukwazi ukunqoba emhlabeni wama uncertainties naseyikhathini ongeke uyiconfirm ezishintsha njalo. So siqhubeka lapho, ngishilo ngathi it's a long topic, sizolokhu siyicozu cozula nje, so dame sihlephu hlephula nje kuyo soze siyiqede. Amen. Keeping focus in the world of uncertainty and changing times. Hallelujah. So le subject bazalwane, noma lesi sifundiso, uma singasibamba kahle, kunezinto esizo operate kuzo with a supernatural mind. Hallelujah. With what bazalwane? A supernatural mind. And sizoba amakholwa are exceptional. Ngichaza ukuthini mangithi exceptional? Ngichaza ukuthi unique, amakholwa ahlukile. Ngasho, was it last week bazalwane? Ngasho ngathi I'm not saying we must be better, but I'm saying kumele sibe njani bazalwane? Sibe unique. Just to be a unique. Ke silethe a new wine from iwine elijwayelekile emzimbeni kaKristu. And leyo nto ithatha isifundiso. It takes a teaching. Two, ithatha abazalwane who are willing ukuqinisela esifundisweni. Kunevesi esilokhu siliquota even on our Friday service, ngaliquota lapha ku Acts chapter 2 verse number 42, la khona iBhayibheli lithi ibandla lokuqala laqinisela esifundisweni sabapostoli. So ke ukuze sibe iwayini elihlukile, sibe ifresh breeze kulokho okujwayelekile emzimbeni kaKristu, there must be a level, a certain level of teaching and the type or a unique type of abazalwane who are willing to receive the teaching. Amen. Anginisize nje masinyane bese siyaxoxa. Every time ukhonza ebandleni othola ukuthi linesifundiso esithize, uSathane uphonsa onke ama tantrums angawaphonsa kuwe wena olalela isifundiso, ukuze ugcine umuva ifocus yakho from the teaching, unake le busy uSathana akushaya ngayo. Bazalwane, when we speak about, angithanda ukukhuluma lo baba, when we speak about Satan, we are talking about an old creature. Giants have fallen in the presence of this creature. So akadingi attende ngemizwa loya baba. He needs understanding. Once waba ne understanding from the perspective of izwi likaNkulunkulu, you will overcome him. Asibuka uJesu uma emlinga, elinga uSathane, wathandaza bazalwane? Akathandazanga, but he responded with the word. Wathi no, kulotshiwe. Wathi uyabuya ngoba leliya verse liyasitshengisa ukuthi the enemy of your soul, iBhayibheli lazokudlula wena to a point where ukwazi ngisho ukulimanipulate, Ngoba zonke lezi zinto ezibhalwe lapha eBhayibhelini, he has lived to see them practical zenzeka. So I'm not glorifying him, but I'm simply saying kuwe, he's an old creature. And akasebenzi ngemizwa, uunderstand ama protocols. Nawe into ezokusiza ukuthi uunderstand ama protocols iba umuntu wani wezwi. Yeah. Emhlabeni wakamoya ayisebenzi imizwa. Ku-understandwa i-protocol lapha. Ingakho uma uNkulunkulu ethuma uMikhayeli ukuthi akayoqoqa isidumbu sikaMoses, lithi iBhayibheli wafica uSathane emsemlindile. And kwaba nempikiswano ngesidumbu sikaMose. uMikhayeli wayenamandla okumshaya ambhekise phezulu uSathane. But because ezweni lakamoya kwaziwa ini bafowethu? I-protocol. uMikhayeli kwabiza ukuthi abeke eceleni amandla neauthority, wacasha ngeprotocol kaNkuluNkulu. Wathi inkosi yakukhuza. From there uSathane moved away. Somebody say protocol. So emhlabeni wakamoya ku understand your protocol. And wena ke njengomntwana kaNkuluNkulu unikwe izwi as a constitution so that uzohamba ngokunqoba, uhambe emandleni akho uThixo. You are given the word. Unikwe lento okuthiwa kulotshiwe. Hallelujah. Kuvuka inhlebo against you, kulotshiwe. Ukuze ungeze ukulokhu upost into engekho. Yabona? Kuvuka abantu abakhuluma izinto ezisnacks, wenze njani? Ubheka kokulotshiwe. Uyagula emzimbeni, ubheka kokulotshiwe. Awuthola umsebenzi usabathe, wenze njani? Ubheka kokulotshiwe. You are trying to start a business, izinto ayihlangani kahle. Musa ukuba emotional, uzogcina uthatha ibhodlela sekuyimalini ukuhlola, uthatha nemali yokuhlola uyongena koguqa, ngoba uapproacha impilo uwumKristu, but uyiapproacha ngeprotocol yemizwa. Ake usho ukuthi it is written. Yes, it is written bazalwane. Abazalwane aba understandayo ukuthi it is written bahlale beyibeka kwiposition yokunqoba. Akekho umzalwane o-observer what is written kodwa aqhubeka aphile a life of failure. Even if iyafika that season of failure, you can overcome and begin to testify. Ngoba kwesinye isikhathi nakho ke sengithemeleza, kwesinye isikhathi just because ukuyiposition yokwehluleka akusho ukuthi you are rejected from the heavens. Into ezokususa from that position yokuhluleka ubuye to the position of victory, inhliziyo yakho as a believer iyakwazi nokuqhubeka iobserve what is written. Isho ukuthi ukuphila kwami kulele ekutheni kulotshweni. Yes, as long as une access to what is written, you have victory. Like it or not, you have what? Victory. So ke asiqhubekeni ke namhlanje bazalwane. Ngicela sibuke incwadi kaMshumayeli chapter 3. UMshumayeli chapter 3 sibone ukuthi uThixo sibekaphi. So ekuqhubekeni netopic yethu namhlanje, our scripture will be uMshumayeli chapter 3 verse number 11. Ake sibuke uverse number 11 encwadini kaMshumayeli. Siyabonga. Uright umakhelwane wakho? Uke wamcheck? Awumcheck ukuthi uright? Ayibandla. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Oh my God. uNkulunkulu wenzile konke ukuthi kube njani? Kube kuhle esikhathini sakho. He made it all beautiful in its own time. Now bese lithi iBhayibheli ubekile nokuphakade ezinhlizweni zabo abantu. Nokho yena lowo muntu uyahluleka ukubuka. Ngiyal niyezwa bazalwane thu ngilenzani konje, ngilenza lento engiyenza lo ukuze wena uunderstand. So ke kuthiwa nokho ke yena lo muntu okubekwe iphakade enhlizweni yakhe, kuthiwa uyahluleka ukubuka, or they cannot phantom, they cannot receive, they cannot understand imisebenzi ayenzile uNkulunkulu kwase kuqaleni kuze kube sekupheleni. La lo baba bathi umshumayeli, in fact uKing Solomon lo wayenza comparison between the wisdom and the knowledge of God versus the ignorance of man. Lento ethi nje kodwa umuntu engefumana imisebenzi awu umsebenzi awenzile uNkulunkulu, kuchaza ukuthi a man has some level of ignorance. Umuntu unesigaba esithize sokunganaki. Ungalithathi kancane iBhayibheli malithi mbonge uJehova mphefumulo, libe selithini ngezansi? Amen. Yes, bese lithini maliqhubeka? Khona ligama engilifunayo. Amen. Selishilo umama Nkosi. Ungakhohlwa imisebenzi, aha, ungakhohlwa. Ignorance. Umuntu unesifo sokukhohlwa emhlabeni. Ngisho umuntu mina. Unani umuntu bazalwane? Angukhothi lokhu ngoba ngilimele bakithi, angiyena umuntu ohamba nokulimala okungenasidingo. Baba umuntu ngamna ngiyakwazi ukunika umuntu ifoni ye contract ngisayikhokhela, ngimnike konke nama data ne airtime, ngiqhubeke ngiyikhokhela. Ajika ngihlebe ngayo leyo foni. Kungena i-airtime yamahala every month, kuphume kwi-account yami, ajika athathe that very same phone, that very same data, that very same airtime, angisebenze eyitheni. I know that. Kwangifundisa ukuthi umuntu une-tendency yani yokukhohlwa, yokukhohlwa. So ke la kuvezwa noma kuve kukhulunywa ngokujula kolwazi likaThixo ngempilo yomuntu nokunganaki komuntu. That is why ngihlale ngithi i-ignorance, it's the cancer of the spirit. Umdlavuza wakamoya leyanto, because ikwenza isahluleki kodwa ube ume emhlabeni wokunqoba. Ikwenza igwala ube ugcotshiwe as indoda yesibindi namandla. Ukunganaki, ukunganaki kuyakwazi uku-overshadow imizamo yakho yemisebenzi emihle. Ukunganaki. So uNkulunkulu wenze konke bazalwane kwaba njani? Kwaku angithi Yesu wenze konke kwakuhle. Loya kuhle ke umgade akaphethe just specifically okuhle, kodwa uchaza the end result ukuthi kuzo zonke izinto ezenzakalayo kusebenzela okuhle. Isibuyisela ku Romans 8 verse 28 ukuthi konke kusebenzela okuhle. Ukulahlwa ngabantu kuyaba i blessing in disguise, uyabona? Ukukhulunywa kuyaba i blessing in disguise. Ziningi izinto esiyi-interpreta as kubi. Kubhlungu kungehlele kwanje kwanje, but iqiniso lithi lezo zinto ziyaba isibusiso esifihlakele so that God can improve your life. Ukuthi isikhathi esiningi sibona later down the road of life ukuthi this had to happen. Ingakho uDavide uzomuzwa ethi kwangilungela, yabo, nayo inkabi uyayibona ukuthi ikhuluma after igameke ithize. Lento yokuthi uDavide ukhuluma sekudlule isaprove ukuthi umuntu cannot perceive. Yabo, njengamanje kunezinto ondlula kuzo engakhulumeki. Sometimes ukufisa ukuhayiza njengenkukhu izobanjwa. Sometimes ukufise ngathi ungaphuma uyohlala wedwa ehlane ungazi ukuthi uyokwenzani, ingoba kunama going ons. But a present situation empilweni yakho ikhomba isikhathi esizayo, and you will rejoice and you shall give testimony, bazalwane. Hallelujah. Konke odabula kukho njengamanje kusebenzela isikhathi. Into ezokusiza, musukuba emotional, yabo, musukuba umzalwane othatha inqumo based on how you feel. Observe what is written, you shall be safe. Amandla akho asekutheni yini elotshiwe, yabo. Now ekhathini zama uncertainties kubalekile ukuthi uyazi lento ukuthi okay, mina ngine capacity ethize where I cannot fully see iscope sikaNkuluNkulu. Leyo nto i2 isiyasitshela ukuthi that is why you must leave room for faith to take over. Ifaith isebenza kakhulu ezintweni that we cannot fully understand. Ukuthi noma indlela imnyama, I trust you. Noma ngihambe emeveni, I feel like quitting, kodwa ngoba ungibizile kule ndlela, I trust you. That is faith. I trust you. So lama verse osebenza phezukwawo, ngicela ungipha uJeremiah 29. Sizobuka iverse lika 11. Jeremiah 29. Ngokuba ngiyazi mina, ngicela ubungilungisela ngenew ngeKing James, nje King James. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani, usho uJehova. Allo, ay, ngithe ngicela ningilungisele, right? Thank you. Kusho uJehova, uthi uNkulunkulu imicabanga nayo imicabango yokuthula, akusiye yobubi, ukuba ngininike isikhathi esizayo kanye nani, bazalwane, nethemba. Isho ukuthi ithemba libulani. Ithemba, ithemba yini efika kuqala between ithemba nokukholwa? Yini ezala enye? Yabona, yavuka idiscussion, ukukholwa, ithemba, ithemba, ukukholwa. Yeah, kuqala ukukholwa, bazalwane. So ke ithemba is the offspring of faith. Yeah, ithemba liyinzalo yani, bazalwane, yokukholwa, ithemba. Now ngicela ungipha ngesingisi ke sika senkosi King James, sizuthi kuthiwani. Yeah, khona le King James endala, kodwa i-right ke nale. Mayingekho enye beside this one, it's fine, because kunegama engilifunayo. For I know the thoughts that I think toward you. Kusho uNkulunkulu, I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. These are thoughts of peace and not evil, to give you a future and a hope. IKing James le endala ithi to give you an expected, awuthi an expected end. Yeah, nakho ke, thank you. To give you an ex lento yokuthi uNkulunkulu he will give you an expected end. Chaza ukuthi uzokunika lokhu okukholwayo nonethemba lakho ukuthi kuzokwenzeka. Yeah. He will give you. Uzokunika lokhu onethemba lakho nokukholwayo ukuthi isona siphetho sami lesi. uNkulunkulu uthi will give it to you. Kodwa in the process before i-expected end ifike kunebhizi la in between la khona kuzoba nama events azokwehlakalela ongawaplananga uyabo. Uzothi uhlelile ukuthi next year ngalesi sikhathi my business will be up and running. Uthola ukuthi isource where you were hoping ukuthi uzosebenza ngakho ukuze uqale ibusiness kuvele kuhliphizeke, yabona. Sekuqalile ke, sekufike ini, ama uncertainties. Uthi uhlelile ukuthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo I will be running this type of a business. Kuthe kusele 4 months towards ukuqala lo business, kubonakala ukuthi i-competition is high and many people are moving out of such a business. Sekushintshile. But what do you do? Wenza njani ekhathini nje? Now la siyathola ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngawo. Angithi leyo bazalwane seklishiwe. Ukhona nenkinga kulokho. Okay, ubani okuthola kunzima to believe this ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngami? Uphakamisa isandla. Akekho okuthola kunzima. Right. 2, uNkulunkulu akasho ukuthi if you do this, uthi I will give you the expected end. I will give you, ngizokunika isiphetho silindele naleso sikholwayo nonethemba laso, ngizokunika sona. So ke uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onemicabango emihle ngawe. Kusho ukuthi noma ungabuka sengathi impilo yakho is going sideways, uwena obuka kanjalo, hayi uThixo. uThixo is still committed ukuthi lesi siphetho silindile ilese ngizokunika sona. 2, nginemicabango emihle ngawe. uNkulunkulu akumshintshile lokho. You remember ngisharele testimony ngomfundisi kwakumele ayolobola, kodwa manje akuhlangani kahle. Uthi uNkulunkulu wafika kuye wathi just because uxakekile wena, ungacabanga ukuthi nami ngixakeke njengawe, because uNkulunkulu is committed. Isho ukuthi God is committed. Yeah, God is committed. Ukukholwa kwakho akusho ukuthi uzoba free from troubles, yabo. Akusho ukuthi uzoba free from challenges. Usho njalo ubaba wami enkosini these days, wathi be worried uma usathane engasakuthinti, kusho ukuthi ukule position akufuna kuyo. Yeah, so you are like one of his own, and loya baba ke, he won't hurt his own, but waqala wama kuyi position kaNkuluNkulu, attacks will arise. Wayesho njalo uTBJ esaphila, wayethi everything that is close to Jesus will suffer attacks. Ayikho into that is close to Jesus that will cruise freely nje. Yonke into esondelene noJesu ihlala ihlala ibhekane nani? Nemcibisholo. Izimpi, according to Prophet Aaron, izimpi nokulwisa, they are there to testify kuwe ukuthi indeed you are walking in the right track. So be worried mawusubona sekunjani, sekuthulekile. But ekwenzakaleni kwazo zonke lezo zinto, remember God is committed. to you and to his plan ngawe. uNkulunkulu akafani nathi bazalwane. Lokho kusithusayo uThixo akumthusi. Lokho esingakwazi uThixo uyakwazi. Lokho kusixakile yena kumxakile. Angazi lento ngizoyichaza kanjani. Awuphinde uthi he is able. Yeah, uyakhona lo yaba. Uyakhona. Uyena ovusa impi emathanjeni omile. Avusa impi kaIsrael ime ithi ngqi. Uyena who commands the four winds of the earth to come. He's Adonai, he is master. Lento yokuthi uThixo uAdonai ichaza ukuthi yonke into eyindalo iphendula kuye. Bazalwane, God is able. Even in your most horrible position la uzuyijaje khona nawe ukuthi ngase ngingenwe yini la, yet he is still able. Uyakhona yena. Into ayidinga kumuntu nayicele kimi nawe ukumkholwa. Do you have faith in him? Do you have faith? Usuza ukuthi direction ayikho. Do you have faith? Sewuzwa ukuthi amandla yakuphelena nezizathu zokuqhubeka ziya ngokuya zicisha, but uyamethemba na? La seyingekho into ekhanda umqondo empilweni yakho, uyamethemba na? Do you trust him? That's the question. How deep is your trust kuThixo? Ngixoxa nomunye umzalwane izolo, ngithi thina abazalwane siyahlupha, sikholwa mhla kuhamba kahle. We declare amagama amakhulu, sikhotha amavesi mhla kuhamba kahle. Ake kuqale kubhede. We speak like unbelievers. Kanti ukungahambi kahle kwesizini kusuke kunika iopportunity ukuthi exercise your faith. This is the opportunity to exercise your faith. Abazalwane, uJesu uyinkosi, uJesu umboneleli ngoba kugcwele ukudla efrijini nakuyi bank account kusacwebecwebezela nje kufudumela. Hayi ke, uJesu uyinkosi, uJesu uyanakekela. Ake kusale u100 rand kwi account, imoto ishaye ngelambu, uthi uvula ifridge lapha lokhu wafica uanyanisi osikiwe nje, bese ulalela the utterances zomzalwane uzomuzwa, hey, mina impilo angiyazi wayinzima kanje. Hey, yazi inkosi yami, umuntu uyasokola this time around. Kukhuluma injalo umzalwane, but makugcwele ukudla efrijini, izinto ihamba kahle, udumo lihanjiswa kuThixo. Uyabona ukuthi oh, kusho ukuthi we are just paying i lip service masithi siyakholwa. Bazalwane, ukukholwa ukuexercise kakhulu during dry seasons. Hallelujah. La ukhuluma izinto uza ukuthi inyama yakho noma isystem ka fallen nature iyakuphikisa. Ila ukhuluma khona ukukholwa uza ukuthi ingqondo yakho esadinga ukuguqulwa iyakuphikisa, but you speak, usho ukuthi awu, ngeke kuhlale kunje, my God is able. Usho ubuphuma futhi esimeni, uyabona, udile nomkhiwane wakho, dila nomkhiwane wakho, kuthi kuhliphizeke ukuthi engimkhonzayo unamandla okuqoqa okuhlakazekile. Usho ububheka le, uqhubeka nempilo, uthi uzwa ukuthi sometimes ukugula kuyadla, kuyayicoshela emzimbeni, ukhuluma izwi, ngemivimbo yakhe ngaphiliswa. My healing is available through the sacrifice of Jesus. I'm healed, ngiphilisiwe, asikho isifo esizobusa emzimbeni wami. Usho ubukhwehlela, uyophuza umuthi. Ngoba phela ifaith ayisho ukuthi yekela ukuphuza umuthi, because odokotela uNkulunkulu bavuswe uye. Uyasebenza nangabo towards your healing. But akusho ukuthi mase kukhona umuthi wokukhwehlela yekela ukukhulumiswa. Ehhe, qhubeka ukhulume. Mighty Jesus. Uthi ubonde la ekhaya kunesisindo engingasitholi kahle. Ngisho ngena ngathi ngahayiza nje angazi indaba. You begin to wake up in the middle of the night, uzulazula ebaleni, you begin to speak. There is life like khaya. I-presence kaNkulunkulu yenza i-atmosphere ibe light egameni likaJesu. Whatever dark cloud ekhona la, I command it to move away. Nikhona bazalwane? Manje wena ufuna kushaya umoya kuhambe kahle. Bese ukhana uthi mkhulu uJehova kulamagceke. Eh eh, musukusho mase kuhamba kahle. Ifaith iyakunqabela ukuthi ukhulume lento ngoba isimo sivuma. True faith is exercised under opposing circumstances. True faith. Wena uoffenda nawe ukuthi uthandaze kakhulu kanti emthandazweni wakho bese umnika ne-timeline uThixo. Yabona? Into engihlale ngiyikhuza noma ungaba umprofeti, it's not all prophets abanika igrace yokuthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo. Kubiza ukuthi umuzwe ngempela uThixo. Ngoba uzophoxeka mase kufika unyaka ozayo. Isimo silokhu sikupokela nje. Uyoqala uquestione your faith. Kanti wena ogeja ukuhlakanipha. Asikukhuluma okuhle ngoba nakho izinto zihamba. Ey, sikhuluma phakathi kwenhlungu, phakathi kwemibuzo eminingi. Enye into evala imibuzo egcina idala ukungakholwa ku khuluma ukukholwa. Ngoba lembuzo lokhu uyibuza yona, the enemy of your soul iyakuzwa and izokuvisitha ngamaphupho. Phela kuyena uNkulunkulu kuphela bazalwane osebenza ngamaphupho. NoSathane uyakwazi ukuletha in. But ngicela wazi lokhu, sesiyandlula nje. Iphupho eliza ngoSathane, into evula access to that imicabango yakhe engekho right. Every time your thoughts are not in line nentando kaNkulunkulu, uSathane uzo enforce ama visions and dreams, kanti sekuzo fakwa isignature, kuzo activatewa ukuphambuka endleleni. Mawufuna ukuncisha uSathane ithuba lokuthi alethe amaphupho angcolile kuwe noma amaphupho azotshala imbewu, because iphupho i-access umnyango othize in the spirit ovulwayo ukuze kuzotshalwa imbewu ethize. Ngizwa bazalwane? Aha. Noma ungaba ignorant, unganaki ukuthi hayi iphupho lenyongo, for the fact ukuthi uphuphile, ngiyakutshela namhlanje, iphupho liwumnyango ezweni lakamoya ovulwayo ukuze kuzotshalwa emhlabeni obonakalayo. Hallelujah. So mafuna ukucontrola umhlaba wakho wamaphupho, you need to control how you think. Once waba sharp endleleni oprocessa ngayo imicabango yakho, sewucontrolile umhlaba wamaphupho empilweni yakho. Ngisho uSathana angazama kanjani, ngeke uze kwenzeke. It is why ila uzofica khona ethi umuntu, yazi ngiphuphe ngiphakelwa ukudla umkhulu wami owashona ngo92, but ngithe sengithi ngizodla ngavele ngavuka. Kusho ukuthi somewhere you are working out ingqondo yakho before you sleep. Angifuni ke ningibuza imibuzo ngamaphupho. Lastly, ngoba sengize ngangena, uke wayibuza ukuthi umzimba mawushut down wena uyapi? Uke wayibuza ukuthi the time ungena embhedeni uthi iziqatha ke nefo bese uswitch off, uke wayibuza ukuthi your spirit iphumela kuphi? We we mina ngiyabazi abantu abathola ushukela emaphusheni, bathola i-stroke emaphusheni. Uthelele wabona inkanyezi yehla yafika yamshaya ohlangothini. Wathi uyavuka, hayibo. Hayibo. Mina ngiyamazi umuntu owathelele uthi wabona inkemba izomhlaba i-spinal cord. Wathi uyaphaphama in real world akasakhona ukuhamba. Okay, let me say this bese singena kulama point amabili. Umhlaba wakamoya is more real than umhlaba wenyama. Mawuzongena engozini yemoto iqala idraftwe idwetshwe isketchwe kwelikamoya ukuthi kumele kufail ibrake. Yabo umhlaba uma unamandla kanjani? Ukwazi ukutemperisha nebrake yemoto ekhandwa egarage but umhlaba kwamoya usuperior. Bese kuyasho ukuthi exactly ngo-10 past 11 kumele itruck liphaphalaze. Iyadraftwa leyo nto. Wena ngapha you can hardly say baba wethu osezulwini. Kodwa indaba uyixoxa uze uyosithela eDandi. You can hardly say uJehova umalusi wami. But izinkinga zabantu ngendlela oyithanda ngayo nama solution kuze kuvame umusa. Ingakho ke uzovakashelwa bazalwane akhona ama events okungamela akufikele empilweni yakho. Okumele ethe sa draftwa uNkulunkulu azokutshela buka iscash against you. So rise up. Angisho nkosami uthi makwenzekile wangena engozini ngoba ngempela kukhona uNkulunkulu azokudedela just to teach you a lesson or to teach you something. But akhona ama event alethwa ukuthi you are so relaxed and ignorant. So mele wazi ukuthi mangena embhedeni ngilala khani uyophila ireality yangempela hayi le fake oyiphila la yasenye la enyameni ifake le. Ingakho isazophela inyamalale. Lapho esiyakhona bakhona odokotela bazalwane namanesi namaloya namaphoyisa oprofessor kukhona bazalwane. Ehhe. Angipolitiki kodwa bengingathi mina emhlabeni eminye imisebenzi esingathi ayiyona ifake ukusebenzela inkosi ngoba utoucha eternity utouch reality. Ajizwa ngibona umuntu osabuka umfundisi noma inceka kaNkuluNkulu ayibhekele phansi kumele wazi ukuthi utakalani sisami lo. Because umsebenzi wokudonsa abantu from the fake world to the real world which is a spirit it's iwona umsebenzi wangempela. Uma kungathiwa umhlaba bewu for us not against us ngabe ithina abafundisi esirich ngesalary ngidlula wonke umuntu because we touch eternity. So kumele wazi uma ungena embhedeni ulala uyongena kuyi reality yangempela. Izingozi ziyenzeka abantu belele. Fana nani moya ongcwele wayi manje kufana nani? Kufana nokuthi uthi uyavuka nje uze ukuthi udomorozekile. Ungazizwa noma ikhanda lila ehlombe unyawo lusesiswini uze ukuthi iorientation yakhe ilahlekile. Mele wazi ukuthi bekubhizi while you are sleeping. Kufana into uthatha umuntu yazi ngiyaphupha kodwa mangivuka ekuseni angisakhumbuli. Isabe leyo nto very dangerous. Wena kunezinto ezi deep otshelwa zona ngempilo yakho but the traffickers of information in the spirit afika intshontshe. Lelo phupho kubiza ukuthi uyomcinga uNkulunkulu ukuze aphinde alibuyise ngoba lisuke lithathiwe. Hayi ukuthi ulikhohliwe liyaphucwa kuwe liyathathwa. Ngoba iphupho elivele enkosini liwukhiye wokuvula umnyango othize. So ke uthi unika ukhiye uthi uyavuka ekuseni uthathiwe ukhiye uzothi yazi leli phupho I can't even remember ukuthi kodwa khona I know ngiphupha into e very crucial ethinta impilo yami. But uyavuka ekuseni ukhohliwe blank blank blank. Mele wazi ukuthi traffickers of information bafikile bawuthatha ukhiye. Leyo nto siyakutshela ukuthi even in the world of the spirit you are vulnerable kodwa uthi uyakholwa. So mele wazi ukuthi mangiyolala ngiyongena emhlabeni o dangerous. That's why kubalekile ukuthi mawusuzongena before ulale, thatha ihour. For the first 10 15 minutes ureflecta kuma events osuku. Uyabuka namabala uthi la ngibhimbile la. Because usuku amarisha, you are amaring ukuyongena emhlabeni ongabona. So awukwazi ukungena haphazardly. Angazi why ngiyikhuluma le. Yabona? So kumele ukwazi ukureflect osukwini, ubheke nezinto ongazenzanga kahle, ubheke nobudlabha bolimi lakho okhuluma ekuhlekwa kumnandi kanti umoya ongcwele uyamcunula ngalento oyishilo. Before you begin to pray. Then after the 10 minutes, 15 minutes of reflection, uyaqala uyazihlambulula. Ukuze mawuqala kufika ubuthongo ucisha la kwelenyama. Wazi ukuthi ngale kwekamoya asikho istain esinika amadimoni isizathu to manipulate your life. Abazana abaningi baxhwala during the night belele. Because bazokuthi hayi, it's just sleep, ngiyophumuza umzimba. Yes, part of it uyophumuza umzimba, but when you are a spirit awulali, umzimba olalayo. When you are a spirit, you continue to travel, you continue to dwell kuma codings of the spirit. So you have to make sure ukuthi mawungena kulowo mhlaba ungena uclean, ayikho into ekumangalelayo. That is why iBhayibheli lithi alingashoni ilanga usenjani, ngoba manje awukwazi ukuyongena emhlabeni wakamoya neanga. Usu uzothola ithikithi in the spirit because uphula umthetho womgwaqo welikamoya. Uzobuya nethikithi lokugula. Mina ngiyabazi abantu abalala bephila sakwavuka ehlanye ekhanda. And ngizokutshela sometimes akusu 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 akusiba abathakathi. Moya ongcwele Nkosi yami, ngiyacela, ngiyacela Moya ongcwele. Ngiyangizwa bazalwane? Sometimes akusibo ini abathakathi. Listen, yabo njengoba sigcwele la sine weight engafani in the spirit. Kunabantu abangazazi ukuthi they can connect so fast in the world of the spirit, but abakwazi lokho. Bawuma ibuthe ezweni lakamoya, but akakwazi lokho. And abantu abadinga ukutshela ukuthi uyabona ngendlela okhandwe ngayo uyingozi. You have to make sure ukuthi mawuyongena emhlabeni wakamoya ungena uwaqhathululile amazeze, because uyashesha ukupick up izinto in the spirit. Uyocaphuna nezinto engacashunwa. The mighty name of Jesus. So be careful. Isho ukuthi I'm a spirit man. Yeah, umuntu wakamoya wena. So you must be careful how you handle yourself. Mina kunezinto engenza sure ukuthi angivali nje amehlo. Especially during the night. During the day anginankinga, but during the night hayi ngeke. Ngeke. Angiwavala amehlo ngingacheckanga ukuthi indlu yami yakamoya awulukhona ulwembu olunga attracta unwelcomed spirits. So you should I'm a spirit man. Yeah, you are a spirit man. Impilo yakho ayiqale enyameni besiya kwamoya, iqala kamoya. Yonke into yiyo, it's a result of what is happening emhlabeni ongabona. So you must visit your spiritual house. You must visit your spiritual position and check ukuthi izinto la emhlabeni kuyi-cycle yami, kuyi-atmosphere engiphila kuyo kwelikamoya, akukho yini okungekho balanced, ukuze konke engikwenzayo enyameni kube nesuccess. Sengunikileke umhlahlandlela, awungeni njengejuba esidlekeni ebusuku makusekuseni. Ngiyakutshela impela, isidleke senhlwathi iqhamisa nje shi ekuseni, futhi mayisilambile iphuma iyocinga amagundwane shu. Uyabo, you don't do that. Tell your neighbor, Take care of your spiritual environment. Take care. Masithi forgive, hayi ngoba nakho sifuna ucwebezela ube ikholwa eli right, sisuke sibukela umhlaba ongabonwa. Niyazi bazalwane, kunezinto esizenzile out of anger and bitterness, kanti we have invited unwelcomed spirits. And kunzima ukuxosha umuntu esephakathi, kanti kulula ukukhanda ama precaution eseza lapho ukuthi ngiyambona umuntu omosha umoya wami, angifaka ama barricade la athe ngqi akusangene ispirit. Kungcono ukuzivimba sekude kunokusigxotha sesiphakathi. Sifana neselesele, ubani okwangenelwa iselesele endlini kuze kulamuliswayo kwesinye isikhathi, uthi ulead ithi blep, zithi blep blep, libuye kuwe kathathu, uthi hey wena, in the mighty name of Jesus, webwebwe, yabona. So amadimoni anjalo, afana anenkani yeselesele. Make walivumela aze lathatha ispace sakho, you will work seven times harder to kick it out, kanti kulula to prevent it from entering. Aya, mighty Jesus, sesingandlula la. Moya ongcwele, ngiyacela, sesingandlula manje. First point. Okay, siqhubeka nalama point asekuqaleni, how to survive ama uncertainties and changing times. Na sagcina ku number bani bazalwane? Sagcina ku number 3, right? Sithi building on the solid foundation. Sayichaza leya. Ngithi obani ababukayo ama sermon online, whether ku YouTube, Facebook? Obani ababukayo? Let us be honest. Thank you bazalwane. La ekhaya sine page le YouTube. Uma ufika nje ku YouTube, uva ubhala ukuthi Christ Domain Church, right? Na ku Facebook wafaka nje uChrist Domain Church, uzongibona ngimela for an hour ngikhuluma lento engiyikhulumayo namanje. So noma thi usemsebenzini, use-office, mhlawumbe akukho busy, faka ama-earphone, ungene kwi-computer yakho noma i-laptop, ungene ku-YouTube, Christ Domain Church, ulalele, ngoba kusikho konke okubambayo, ngoba ngimela nami ngine-peace nje yalokho. Omunye uzothi esalalele, angithi uyayibona loo nto, uyedwa lokhu ecwayizi lokhu ethi kanti ulwa nobuthongo, akangizwa unje. Nkosi, amangingalala angangiboni babudlamini, ngibhizi ngapha ngiyafuqa, yena ngapha uthini? Awu Nkosi, amangingalali babudlamini angangiboni, kuze kuphume inkonzo lwela ukuthi ngingamboni thuleyo. So ke ukuze kuzoba lula, mawusufika ke ekhaya or mawususe office, uhleli phansi emsebenzini, just ngena ku YouTube, ngalokhu ubuka osisi abanqunu lapha nobhuti abanama abs amahle, uyabona. Faka isho uthi faka uChrist Domain Church. Yeah, faka uChrist Domain Church, faka uChrist Domain khona. Ngibizwa ka TikTok bathi sikhandi sikhanda indlela nobaba yokuthi amuvele eNewcastle. Ngeke, ngeke, ngeke. We need this more than just ukuphila kahle. Ngathi ha, I wonder bazwana. Ngize ngabuza, athi ngibuza abani, ubade ngimbuza ngithi kanti abantu bashunyayezwana emasontweni? Yeah, people are dying ukuthi usho impatha, uyabona nje. Siyahlela nobaba ukuthi by next year sibe sesingama citizens anje sase Newcastle. We will come for every service. Omunye uze wathi, hayi mfundisi, isuke iphelele ku YouTube, oba ngathi isheshe iphele. Ngithi isuke isiphelele. Oma kusho ukuthi inqamuke sathi uyezwa nami angazi ngiyangithini, ngiyangithini bazalwane. Angizwa babushana, ngiyaye ngisho njalo. Omunye uthi ustrict lo baba, uyambona nje ukuthi ustrict. Ngidabuka, yazi ngilungele kanjani. Awubazalwane, ufuna ukuthini nga angilunganga mina? Awu ngiyabonga, ngilungele. Sixabana nje mase kungasezi kahle. Asibuke leli point namhlanje bazalwane. Yazi ukube there was time bengizokhuluma about the will of God. Ngoba lento esiyixoxa la izifake intando kaNkuluNkulu. Intando kaNkuluNkulu ihlukene igaba. We have the perfect will of God. Amen. Yes, we have the perfect will of God. Sibe ne sovereign will of God. Sibe ne permissive will of God. Zonke lezi zinto ziyintando kaNkuluNkulu but zifunctiona differently. The sovereign will, the perfect will, the permissive will. Ikhona le enye okuthiwa i directive will. Yabona nje mawuzofunda masikhuluma nge directive will ila khona sibuka abantu ababizwa uThixo. Mawuzobuka nje uJeremiah chapter 1 verse 5 yamuza uthini uNkulunkulu uthi ngingakakubumbe esiswini sikamame wakho ngakwenza waba umprofeti. That is a directive will. I directive will uzoyithola kakhulu kubantu abangabagcotshwa. Thiwa i directive will. But we have what we call the perfect will. Nikhona bazalwane? Uyabona nje into ebesiyifunda la kumshumayeli 3 ukuthi ukwenze konke kwakuhle ngesikhathi. That is the perfect will. Ila khona uNkulunkulu esuke efuna ukuthi impilo yakho yonke without mistakes, akuthi without mistakes. Yes, usuke efuna ukuthi impilo yakho yonke ihambe exactly. Umuntu oyiphilile i perfect will of God uJesu. The rest of us ah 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 ah. Yazini yenza ukuthi i perfect will igcina ingaphumeleli yingoba i overridewa i self will, intando yakho ezumuntu. Angithi siyabazalwane ukuthi uNkulunkulu noma enganamandla kanjani but he cannot temper nentando yakho. That's why kunabantu ababekelwe ukuba nemali la ngokwe perfect will, but uthola ukuthi i human will, i self will, lelo thuba izolivala ukuthi lenzeke. Engathi uNkulunkulu eshilo ukuthi from eternity this is your husband, but a human will can disturb that. Uyithola ushada omunye umuntu and uNkulunkulu angabi nankinga a activate i permissive will. I permissive will ithi izinto ezenzekayo zingeyona ingxenye yentando kaNkulunkulu but uNkulunkulu ayivumele noma angazilwisi. Oh my God, i permissive will kaNkulunkulu ilesiyithola encwadini kaMateyu, uMatthew bani 19, angisakhumbuli kahle la khona uJesu. Yes, I think uMatthew 19 uthi uJesu ukhuluma, khulunywa lapha ngedivorce, right? Bese athi uJesu, from the beginning it was not so. Ngokwasekuqaleni lithi iBhayibheli indoda iyoshiya inamathele kumkayo. From the beginning that was the plan of God. Bese athi uNkulunkulu, bese athi uJesu, but ngenxa yobulukhuni beinhliziyo zenu uMoses was compelled ukudedela kwenzeke. Yabo, so kusho ukuthi masibuka i-divorce sibuka into eyi-permissive. It's not the perfect, it's not the sovereign, but it's a permissive, because i-permissive will ilawulwa kakhulu ukuthi i-permissive ne-perfect will ilawulwa kakhulu ukuthi nomuntu usenentando. So intando yakho iyakwazi ukuphazamisa the perfect plan of God, and uNkulunkulu ngeke akushaye ngalokho, ngeke futhi akuqalekise ngalokho, uyabona? Kubo lobo bumnyama uzoyikhanda indlela yokuthi iqhubeke uphile noma ungeke usakuthola lokhu ebengikubekele khona originally from the beginning. That is why masifike ezulwini kunabantu okuyothiwa this is you. Hayi khona kuthiwa yes this is you. Hayi hayi moya ongcwele. Yes this is you. Unamafarm nezinkomo. Ugqoka isikhindi esibrown. Unemali ongayazi ebank uzoyenzani. Kuthiwa this is you. Hayi ngicela ukubuyela kuthiwa no ngeke usabuyela phela kuphelile. But this was you. Yingakho kunomhlabeleli engiwuthandayo othi onkosi iguqule eyami intando ifaniswe nale yakho. Hlala ungifundisa ukuthi mayenzeke intando. Yes. That should be your prayer. Akusho ukuthi ngeke uwenze amaphutha but amaphutha akho azoxoxeka ngoba you are always on a cry ukuthi my will die let the will of God take over. Anginiyekeke sizoyixoxa ezisikhathi siqhubeka ukuthi kulento yama uncertainties and changing times i will is if how does the will of God function sizoyixoxa as we continue with this subject. Sese right bazalwane? Akukabi i-information overload. Nisese right. Alikashisi ikhanda. Okay. Seliyashisa. Uthi utata umtshana hayi seliyashisa. Akuzoba right tata. Yabo nje uma ufika ekhaya usurelaxile evikini uphinde uyithathe piece by piece lapha ku internet. Uzobona izoba right. Nabazalwane there's one thing I know ngoNkulunkulu ongibizile nongishukayo nongiwashaya angifonyoza anginweba angilaxaza angidonsa angikhahlele whatever he tells me to teach uma uyithathe kahle you will testify that I know ukuthi abazalwane uma umfundisi bayakwenzisa into bazalwane yekani ukusenzisa into ezingayazi niyezwa bazalwane yekani ukwenza njani abazalwane bayakwazi ukuthi uthi ethe kwazi kahle ukuthi you preach against sinning not living right but umzalwane ayiphile leyo mpilo and ayiphile to a point where ufuna ukuthi uzo understand umamukela musukungenza into engingayazi yabo bazana amabhoza ka osomdenja babukhuma osomdenja bazalwane nangu nje uhaba uhabe mase kuvuka ubudangerous kuye angasuke nje athatha ingane yabantu ayokipita nayo azi kahle ukuthi I'm against this but ayenze so sekuvuka ubungozi nobulwane bemvu yabo so ke bazalwane ningasenzisi into esingayazi nesingayifundisi okunye ngicela nikwazi bazalwane khona wathi dlamini yazi nakancane ngikuza ukhuza isono yabo ngase ngithi kuye just because ezinye izinto angiyikhuzi akusho ukuthi ngiyayiphasisa ah mawushunyayezwa yimi uzothi usayenza leyo nto khona into ezokutshela ukuthi akukho right noma thiwa ngaze ngimuze umfundisi esho but my spirit is rejecting this ehe because ngikholelwa emandleni esifundiso more than ukucontrol abantu ngokubatshela ama do's and don'ts yeah once ngafaka ama do's and don'ts it's no longer grace nezinto ozozenza uzozenzela mina kanti mina okwami ukudisha isifundiso kuwe the integrity and the holiness of the doctrine izokukhuza nangezinto engingazange ngizisho that is me that is why ngiyakholelwa kumzalwane ohlonipha nobambisisa isifundiso ngathi ngingakaze ngikhulume lutho ngotshwala uthi uyabuthinta kube khona into eshoyo ukuthi it's not in your DNA quit this Cela ungifakele lipoint lami baba ukhathide please ake sithi faith.